Bathi mina angiyona imbongi kodwa ngingumxoxi ngixoxa indaba. Mina bafethe ezami izandla ziwela ikhanda ziloku ziyaphaphatha ziyabonga. Angazi ngingiqalelephi le ndaba ngoba nenhliziyo ijabula umlomo awukwazi ukukhuluma. Yazi okubuhlungu ukuthi angazi ukuthi ngayithathaphi yonke into ngivezane ngimnikeze ngoba cha okwami ukuthethe. Eyami inhliziyo seyifunda ukujabula kungenxa yakhe amakhaza angisangitholi ukugodola ngisakwazi. Iy'bongo ziningi ukujabula ngisho nesimali sesadlulela ngoba nami ngiyamangala ngikumangalile angikhazi kwenzenjani ngempilo yami. Lalela mntana bantu eyami impilo itshintshile ngoba nami sengiyakwazi ukuhleka njengabanye abalingana nami abahlekayo. Phela wena uwena osongikhombile ukuthi nabakhuluma ngothando bakhuluma ngani ngoba kade ngingazi ngiyibuza. Phela mina benginey'mbuzo ngiyibuza ngiyiphendule kodwa cha ukwazile ukungiphendula. Angithi ufikile empilweni yami wayigcwalisa wayihlehlisa injabulo kwaba into engathi seyijwayelekile. Phela uwena osongenze ngaba umngani wenjabulo nenhliziyo seyakwazi ukuthokoza. Ungilethile ukufudumala ngiyabonga izandla zedlula ikhanda angikhazi ngakubonga ngani ngikunikezeni ngoba eyami inhliziyo ithole seyilahlile ithemba cha ayivele bese ngithi ngiyayeka wathi cha mntana abantu ungayeki ngizokuseka ukwazile ukungiseka sekubuhlungu ngisho ngikhala wayisula inyembezi waletha ukukhanya phela mina vele bese ngithole ngisebumnyameni ngithi cha nkosi masana ungithatha wena wafike wangidonsa ukubonga kwedlula ikhanda angazi ngakunikani ngoba nami anginalutho ngiyafisa ukubonga ngikunikeze into ube bathi uyawathatha wonke amabhilidi ngabe sengikunikeze wona mina angizokuthembisa okuningi kodwa ngizokuthembisa kona ngithi lethe yakho nami ngizoyiphatha Angithi nawe ukhonile ukuyiphatha eyami wayenze eyakho semina ngiyohlulwa yini? Awu mntana abantu ngiyabonga ngiphinde ngibonge nalaba abangidalela wena ngoba uwena injabulo yami. Ngiyafisa ukukutshela ukuthi wazi ukuthi phela mina sengalilahla ithemba uNkulunkulu sewuwena ithemba lami. Asisale sikhohlwa ngomphakathi sikhonza uNkulunkulu ngoba ngiyabona uyafuna ukuhlala nami. Phela ukuhlala nawe sekwaba injwayelo nenjabulo seyihlezi kimi. Hayi bafethu mina ngazi ngixoxeleni ngoba nami ngimangele. Ukuthi injabulo engaka iyachichima nenhliziyo seyihleli pholile. Bathi forever wena mina ngithi forever wena ngithi wena ungowami my one and only. Okuningi sesizokubona phambili masiyiqhube le ndlela ngoba vele sesiyiqalile. Engikufisayo ukuthi mawusangangijikeli njengabanye abakwenzile bawujikela. Mntana abantu ngibonga abangidalelwa wena ngoba phela uyakwazi ukujabulisa omunye umntana. Uvezane wangenza ngayikhohlwa nokuthi ngiwubani nalapho ngiqhamuka khona ngiyafisa sengathi ngingaba uwena. Ngiyafisa sengathi ngingasithatha sakho isibongo ngvezane ngibe ngumhlobo wakho ngoba cha uyakwazi ukuyiphatha eyami inhliziyo. Bafethu mina ngazi ngimtsheleni niyabona nani isimali sigcwele ubuso hayi bafethu basho kwathi ngiyadlowa cha ulo mfana ungiphethe phela wena ukwazile ukungiphatha kweqanda njengoba abanye bese bangiwisile wangidobha wangivusa ungithole yami impilo iwile kodwa ukhonile ukuyivusa hayi izandla izandla sedlula ikhanda angazi ngikubonge ngithini kodwa ngizichayela uthando ngiyakunikeza ngoba vele akusafani sengiyayibona injabulo nempumelelo ukuba kwakho khona empilweni yami sekuyabonakala nokukhanya phela ubumnyama bese bungivakashela ngisho noma ngilele iy'nyembezi zilokhu zehla noma ngilele isicamelo sicomplaine sithi awunayo umuntu ozokhalela kuyi kodwa cha senginayo i-shoulder to cry on masisale kwenzeka okwenzakalayo Mina anginandaba ukuthi bathini ngawe uphumaphi okusala eyami inhliziyo ikhethile. Cha ngiyabonga amagama anginawo ngiyafisa ongathi ngakunikeza mina. Ngoba ukubonga kwami kwedlula ikhanda angazi mntanabantu ngiqhamukelaphi wayibona inhlupheko yami yothando ngilidinda kangaka. Phela bengingunondindwa ngindinda uthando kodwa cha ngilitholanga. Ukufika kwakho kungikhombisile ukuthi uthando lukhona. Ngoba cha bese ngiyitshela ukuthi alukho wena ukwazile ukungiphikisa. Hayi basazokhuluma abanondaba mina nginandaba ngoba vele ngithanda wena. Okubuhlungu ukuthi basazoza bangilinge kodwa cha eyami inhliziyo seyizivalile izivalo. Angithi uwena osohleli wayifudumeza. Mina ezami izandla sendlula ikhanda mntana abantu ngiyabonga awazi into ongenzele yona. Phela wena awuzange wangifikela wangithembisa izulu nomhlaba, ungitshele okungokwakho, wangitshela ubuwena bakho. Awungifikelanga ngamakhona kodwa cha ukwazile ukungitshela ukuthi wena unguba.